13 verse 34. John 13 verse 34. Sesiqalile bazalwane sesiyahamba. John 13 verse 34. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile. Amen. Uphinde futhi mntangami. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Phinde futhi. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane. Asamsaneke mntangami. Cela ungiphindele uthe. Ngininika umyalo omusha. Ngamanye amazwi sinikezwa the command bazalwane. uJesu akasinikezi nje kodwa usinikeza icommand. Uthi ngimnikezani umyalo omusha. It's a command bazalwane. Ngamanye amazwi la sizothola icommand. Njengebandla sinikezwa icommand. Uthini umyalo esinikezwa wona akasuzweke? Wokuba nithandane. Sinikeza umyalo wokuba sithandane bazalwane. Amen. Sithandane. Ngamanye amazwi ukuthanda umzalwane akusiyona ichoice yakho. It's a command. Mayibonge inkosi bazalwane. Ukuthanda lo ohleze eduze kwakhe awumthandi ngoba kusuka kuwena, but it's a command esinikeziwe njengebandla ukuthi sithandane. Noma ngabe ama feelings akho wena ayaphikisana nalokho, kodwa le it's a command bazalwane. Ngininika umyalo esuphethe njengebandla, umyalo esinikezwe wona njengabazalwane wokuthi sithandane. Qhubeka mntana. Njengalokhu nginithandile. Njengalokhu naye esithandile. Ngamanye amazwi uJesu akasinika umyalo osuka nje, kodwa usinika umyalo wokuthi nithandane njengalokhu nami ngenze njani bazalwane nginithandile. Ngamanye amazwi sithandiwe bazalwane. Uma sithandiwe simelwe ukwenza njani ukuthanda. Ake sibheke uJohn 3 verse 16 ngokukhulu ukusheshsha. John 3 verse 16. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngiyezwa bazalwane uthi ngale usinikeza icommand. Into esinikeza icommand uJesu uthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe. uNkulunkulu uqale ngokuthanda bazalwane. Uma sethandile lithi waseyanikela ngendodana. Ngamanye amazwi uthando bazalwane aligcini ngokuthi silusho sithi siyathanda, kodwa egcine lune action ekumele ibonakala ukuthi siyathanda. Uma ngithi ngiyamthanda uBishop, I have to show also ngama actions ami ukuthi ngiyamthanda. Abazalwane abaningi isikhathi sikhuluma ngomlomo ukuthi siyathanda, kodwa ama actions awakusho lokho. Ngoba ungangena umuntu la sithi siyathandana as a faith in action sinalo uthando lwabazalwane, kodwa umzalwane awumanga umulala edlile noma umulala engadlanga. There's no action. Siyawusho ukuthi siyathandana. Siyawusho ukuthi siyibandla elithandanayo. Kodwa mama sengibuze bazalwane, bamaka abazalwane emakhaya abo ukuthi baphila impilo enjani. Kungena umuntu la eswele sithi siyathandana njenge-faith in action aphume eswele. Mayibonge inkosi bazalwane, sithi siyathandana bazalwane, kodwa egcineni sizokwenza njani? Sizohlebana, sizokhulumana, sizokhombana amabala. When is action bazalwane? Ibandla elingena action bazalwane liyalimazana. Uthando ngoba lune action phakathi. Asikwazi ukugcina ngokulukhuluma, kodwa kumele senze njani? Siluveze. That's right. Uthando uluveza ngezenzo. Ngokwenza. Uma nithi uNkulunkulu wathanda izwe, uNkulunkulu qale ngokuthanda. Mayibonge inkosi bazalwane.
uma sethandile ngoba wayelibona izwi lonakele waseyanikela ngendodana yakhe. Unikele ngani wena? Yo. Unikele ngani? Sacrifice. Yo. Unikele ngani? Yo. Mayibonge inkosi. Yini njengama uthi mina ekuthandeni kwami nake ngenganikela ngakho. Sinabazalwane abangena enkonzweni beswele baphinde baphume beswele. Uthando bazalwane lulodwa alume lapho umuntu umelambile. Uthando lulodwa alumsiza umuntu meswele. Uthando lulodwa alumgqokisa umuntu. Kodwa uthando nama action lwenza umuntu azizwe efudumele uma efika efaith in action ngoba ebona iaction yokuthi siyathandana. Angakuzwa lokho kodwa kubone ukuthi ngempela leli bandla liyathandana ngoba libona ama actions bazalwane. Sinalento ukuthi siyathandana, sithi sinalo uthando kodwa abantu abangena enkonzweni umuntu azaphume engazange amkhulumiso seduze kwakhe. Sihluleka nje ukwenza into esimple ukuthatha umuntu umbeke esifubeni sakhe umhage umfilisa uthando. Ngoba uthando bazalwane lule action. Amen. Amen. Bangako kufike nje ubanikeze isifuba nonjabulo ungagcini ngokukhuluma ubanikeze isifuba ukuthi ngiyakuthanda. Oh, Jesus. Ngiyakuthanda. Amen. Ayikho into ebalekile njengokuzwa ukuthi uyathandwa. Umuntu oke watshela ukuthi uyathandwa bazalwane uyingozi. Bengithanda ukungena kule nto ye-eros. Umuntu oke watshela ukuthi uyathandwa uyingozi. Mayibonge inkosi bazalwane. Umfana manje watshelwa intombazana ukuthi iyamthanda angashiya kubo kunakho konke ayohlala emjondolo emzini oneconsi la kubekwa khona kukhombozelwa amanzi malina ngenxa ukuthi utshela ukuthi uyathandwa kwase kuba neaction. Abantu balolu thando bayingozi ngoba umuntu ulahlekelwa yikho konke anakho anikele ngomzimba wakhe anikele ngayo yonke into. Mayibonge inkosi bazalwane ngoba etshela ukuthi uyathandwa. Kunensizwa namhlanje ezalahlekelwa hayi abantu besifazane insizwe ezalahlekelwa umsizwa bazo uma ungambuza ukuthi umsizwa baphele laphi ngeke azakutshela ngoba watshela ukuthi uyathandwa and then kwaba neaction. Sesifika kulolu thando le-eros sibe nama-action esiwenzayo. Unikele ngomzimba wakho, unikele ngakho konke onakho. Kodwa masifika kulolu i-agape siyahluleka ukunikela. Angithi wena wabanikela ngomzimba wakho. Angithi wena wabashiyikini wanikela washiyikini wayohlala kubo kamfana wayohlala kubo kantombazana. Ngoba uzwe elothando. Kodwa masifika endlini kaNkulunkulu sikhuluma ngeagape siyahluleka ukunikela. Kodwa wena wakwazi ukunikela ngomzimba wakho wawuzwe ukuthiwa uyathandwa. Mayibonge inkosi bazalwane. Makabonge uNkulunkulu bazalwane. Ngithi ke uthando bazalwane lo lesithi agape it's an unconditional love bazalwane. Asikwazi ukuba bazalwane sibe nothando unlimited. Yeah. Uthando olukalekile. Lithi ke walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ukuthi ozelwe yodwa abe nokuphila. Amen. Sithanda bazalwane ngenxa yokuthi lento beside it's a command, it's a standard bazalwane. Ukuthi uJesu wathanda bazalwane. Yes. Amen. Jesu akagcinanga ukuthanda waphinde wasacrifice ngempilo yakhe. Yes, Lord. Ngenxa yokuthanda. Selibona uthando lunjani bazalwane? Jesu uphinde wasacrifice ngempilo yakhe ngenxa yokusithanda. Ingakho lithi walenga esiphambanweni. Umelenga wayelengela ukuthi uyasithanda. Ukuthi thina sikhululeke kuphi bazalwane ezonweni. Yeah. Wathatha amacala ethu. Wathatha ububi bethu. Wathwala ihlazo lethu. Wathwala konke kwethu
ngenxa yothando lwakhe. So uma umuntu umzalwane othandayo, you need to sacrifice. Sihamba nabazalwane bangafuni ukusacrifice noma bethi bayathanda inkonzweni. Mayibonga Nkosi bazalwane. Yini nje usoke wayisacrifice usela Faith in Action wathi lokhu ngisacrificeile ngakho kahlukana nakho. Uma umzalwane bazalwane sikhuluma ngothando, we need to sacrifice bazalwane. Yes, Lord. Ngifuna ukubheka lento bazalwane ukuthi why isithande bazalwane. 1 John 4 verse 19. 1 John 4 verse 19. John oqala chapter 4 verse 19. Thina siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala. My God. Yeah. Asithandi bazalwane ngoba sithanda ukuthanda. Sithanda ngoba yena wasithanda. Lento yokuthanda bazalwane ayisuki kuwena ukuthi wena uyathanda. Uthanda wena ngoba wathandwa kuqala. Wawungazi lutho wena ngothanda. But uJesu wakuthanda kuqala. Singamema uma sithanda silingisa uJesu ngoba yena wathanda kuqala. So mama emazi ukuze uJesu abonakale kuthina, kufanele thina senze uthando. Uma senze uthando siveze uJesu kuthina ngoba uyena owathanda kuqala. Ngabe ungacabanga ukuthi mawuthi uyamthanda umzalwane ukwenza lokho ngoba ukwenza ngoba ukuthanda wena. Umenza ukwenza lokho ngoba ukhona owathanda kuqala. Ngabe uJesu waba isibonelo sothando. Ukuthi luyini uthando? Mayibonge Nkosi bazalwane. John 4 verse 8. Nasa singizathu senza sithande bazalwane. Sure. John 4 verse 8. Yeah, 1 John, yeah. 1 John, 1 John. 1 John. uJohn oqala chapter 4 verse 8. Yebo. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu. Hey, my God. Awesome. Ngokuba uNkulunkulu luthando. My God. Phinda futhi kulelo verse. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu. Yo. Ngokuba uNkulunkulu uluthando. Ngamanye amazwi uma ukhombisa uthando, ukhombisa uNkulunkulu. Mayibonge Inkosi. Uthando awusho ukuthi uthanda ngoba uthanda, isukuveza uNkulunkulu. Bathi ngesilungu God is love. Mayibonge Nkosi bazalwane. Ngamanye lento yenzayo uma ukhombisa uthando kumuntu, isukuveza uNkulunkulu kuwena. Ukuthi lo nkulunkulu enginaye mkhulu kangakanani. Mayibonge Inkosi bazalwane. Sithanda ngoba sifuna ukuveza uNkulunkulu. Into ezokwenza abantu basazi ngaphandle ukuthi simveze uNkulunkulu. Indlela yokuveza uNkulunkulu iyodwa yokuthi sikhombise uthando. Ngaphandle kothando awukwazi ukuveza uNkulunkulu. Ngabe umveza uNkulunkulu unenhliziyo enenzondo namagqubu namabibi. Kodwa uNkulunkulu ukwazi ukumveza ngenhliziyo enothando. Thanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Thanda bazalwane njengalokhu ngamanye that is unconditional. Manje thanda njengalokhu uzithanda. Uthanda ukunuka kahle, ikholoni inuka kahle, menze noseceleni kwakhaluke kahle. Ngoba lithi thanda njengalokhu uzithanda wena. Unconditional. Amen. Mayibonge Nkosi bazalwane. Yes. Singafunda kancane? Romans 12 verse 9. Yo. Singiyaqeda. Romans 12 verse 9. AmaRoma 12 verse 9. Uthando malungabi nakuzenzisa. Amen. Nenyanye okubi Amen. libambelele kokuhle. Amen. Uthando malingabi nani bazalwane? Nakuzenzisa. Lwenze njani? Nenyanye okubi Lwenze njani? libambelele kokuhle. Uthando bazalwane ngamanye amazwi asikwazi ukuba senkonzweni kaNkulunkulu sipretend engathi siyathanda kanti asithandi. Mayibonge Inkosi. Asikwazi kuba uhlobo lwabazalwane oluprethendayo. Lento yothando bazalwane asikwazi ukuyipretenda. Mayibonge Inkosi bazalwane. Phinda ufunde lesho.
uthando malungabi nakuzenzisa uthanda lingazenzisi mayibonga Nkosi uthando bazalwane manje nalo musana ukuzenzisa nenze ngathi niyathanda kade anithandi mayibonga Inkosi yiba wena sikubone nje ukuthi cha wena unalo uthando lobuzalwane noma unalo ngamanye amazwi lento ikabili either siyakwazi ukuthi unothando noma siyakwazi awunalo uthando ngoba uthando alinako ukuzenzisa uthando alikwazi ukupretenda mayibonga Inkosi bazalwane lento ikabili noma ungathini ikabili either uyathanda noma uthanda thanda manje ngabe unokuzenzisa. Yes. Number 2, uthanda linyanya izinto ezibi. Umzalwane sihlukanisa nezinto. Ibo umzalwane wazi uthando nje liyanyanya intembi. Yo. Liyanyanya. Alinakuzenzisa awuzukwazi ukuthi mayinkinga amanyala uyenza ngathi ayisiwona amanyala. Awuzukwenza ukuthi mawubona umntwana enza into wrong bese siya pretend sivala amehlo angathi wenza into right kanti wenza into wrong akulona uthando lona but uthando ukuba honest umtshela umuntu noma ngabe kuthiwa umuntu ongakanani uma ubeqinisweni umuntu umothandweni umtshela lokho ku-wrong lithi uthanda linyanya okubi ngoba uma ungakwazi ukunyanya okubi uphila nabantu benza into ezirong ukuthi uyathanda nawe ubalwa kanye nabo noma ungazibona ungcono kodwa ngoba uthando lwakho luyahluleka ukwenzeka ukumeqinisweni uyapretenda yazi bazalwane njengoba lethi uthanda kunazenzisa kukhona lento esiyenzayo ufuna ukuthandwa abantu ngifuna ukuthandwa umkami uzothi noma enza into wrong lekithi hayi baby hayi mamas kodwa wenza into wrong so ngiyapretend bazalwane akusimina lethi uthanda linabo ukuzenzisa ukuze ngimakhe ukumtshela iqiniso uma uphuthula ungavuthwanga cha nkosikazi uphuthula uthando bazalwane lo ngisho ngothando inhloso ukumakha kodwa uma ngabe uzothi uphuthula uluhlaza ngithi hey waziwapheka kamnandi namhlanje umntwana upretenda lo akulona iqiniso lelo angimakhi mayibonga Nkosi bazalwane awukwazi ukuthi ngithi wazi wamuhle noNjabulo ngibe ngibona ukuthi noNjabulo icici litshekile kufanele ngimtshele iqiniso kukhanya uNjabulo amacici awaqondile uthando bazalwane aluzenzisi luyayinyanya intembi haleluya luyayinyanya intembi uthando mayibonga Nkosi bazalwane uthando luyayinyanya into embi kunezinto ezinyanywa uthando asifunde lapha ku 1 Peter 4 verse 8 ngifuna ukukhombisa uthando olwenzayo Amen. Petro yokuqala chapter 4 verse 8 kunakho konke yibani nokuthandana kunakho konke ibani nani bazalwane nokuthandana ukuqala lokho thanda lonjani okunganqamukile onganqamuki verse number 2 ngokuba uthando lusibekela inqwaba yezono my god thando lisibekela inqwaba yani bazalwane yezono cela ugijime lihle uye Genesis kufuna ukuveza lento ukuthi uthando lisibekela inqwaba yezono Genesis 3 verse 21 Genesis 3 verse 21 uJehova uNkulunkulu wabenzela uAdam nomkakhe iziphuphu wabembathisa my god uNkulunkulu lithi wenzela uAdam nomkakhe iziphuphu wabembeza uPeter uthe uthando lukhava sibekela zonke izono ngamanye amazwi uNkulunkulu ngesikhathi enzela le into engisala lapha Genesis ngifuna ukuveza ukuthi uNkulunkulu wayekhava ihlazo ishame kaEva noAdam ubunqulu babo mayibonga Inkosi bazalwane ngamanye amazwi uthando lukwazi ukukhava ishame yomuntu ivala ubunqulu bomuntu ivala ihlazo lomuntu mayibonga Inkosi bazalwane ukwazi ukuthanda umuntu
wenza ukuthi ngisho ihlazo lakhe livaleke lingabonakali ngoba uNkulunkulu ensimini yaseyideni kuthe noma uAdam esonile mayibonge inkosi bazalwane wadle emthini bengafanele adle kuwona wasala naked enkulu kodwa kubonakala uNkulunkulu enza isimangaliso ehlaba isilwane ehlane ezomkhava ihlazo lakhe ezokhava ubunqunu bakhe into uNkulunkulu azokhava ingenxa yothando ngoba uthando luyamboza thando liyafihla lufihla ubunqunu bomuntu Adam wayeshame bazalwane Adam wayesehlazweni kodwa uNkulunkulu olibona ihlazo ngenxa yothando lwakhe wahlazulwini wazokwenza impela ukuthi umuntu wakhe angabe saba sehlazweni ayibonge inkosi bazalwane samba sekho sehlazweni ngenxa yothando lukaNkulunkulu samba sekho nqunu ngenxa yothando lukaNkulunkulu umuntu wehle emazulwini wazokhava nganginkulu ngangisehlazweni kodwa yena wehla wazokhava wehla wazokhava sasinqunu sasibuze mayibonge inkosi sasizinto ezingelutho uma ufika Adam ensimini yaseyideni wazenzela amabinzi lithiwa wathatha amahlamvu wazama ukuzimbathisa kwasho ukuthi amahlamvu awalifihli ihlazo mayibonge inkosi wathatha amaqabunga wathi uyambesa kwasho ukuthi amaqabunga awalifihli ihlazo kwaba khona izinto asikasenze sicabanga ukuthi sikwazi ukufihla amahlazo unye onamandla okufihla ihlazo lomuntu awakhona bazalwane unye onamandla okwemboza zonke izono zethu unye owalenga esiphambonweni alithezi lakhe walithandiswe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ukuthi bangabe besaba baqoshwe sathandwa bazalwane asithathanga kodwa sithanda ngoba sathandwa ayibonge inkosi agcinanga ngokuthandwa into eyihlazo kithi yambozwa into eyihlazo kuwena yambozwa namhlanje sihamba sinahlazo ngoba ihlazo lethu lambozwa sihamba sinahlazo sihamba siyaziqhenya sihamba ngomusa uNkulunkulu wasenzela umusa ayibonge inkosi akabonge uJesu akabonge bazalwane sibonge umusa asenzela wona akukho esakwenza sasikaqualify ngoba sasiyizoni kodwa umusa wakhe wasemboza umusa wakhe bazalwane umusa wasemboza umbozwa umusa awumboziwe into zabantu kodwa umusa ophezu kwakho iwona owembozile umusa noma siyashumayela noma nibona ubishop emile umusa owafikelela empilweni yakhe wamemboza wabuyambozana nomusa ayibonge inkosi wabuyambozana nomusa ukufika emzini omyelutho kodwa mase ufikile emzaleni omncane uwemboze bathe bakubonayo bathi siyamazi ubengenjena kanti umusa sewufikile mase umusa abantu bayamangala mase ufikile umusa abantu bakhombana ngawe bakhulume ngawe
bengasahleli kodwa sebekhuluma ilanguage yashintsha ilanguage yokukhuluma uma sekufika umusa bathi siyamazi mayibonge inkosi mase ufikile umusa wakwemboza mayibonge inkosi ethizwe kaNkulunkulu uPeter ukhuluma kahle uthi uthando lumboza zonke izono yasibeke mayibonge inkosi athi uNkulunkulu umebona ubunqunu buka-Adam no-Eve lithi wehla wazoba mboza umusa lowo bazalwane. 1 Corinthians 13:4 Thank you, Jesus. sithandazeni. Korinte kokuqala chapter 13 verse That's 4. 4. Uthando luyabekezela. Thando liyabekezela bazalwane. Uthando lumnene Thando lobunene luzithobile. alunamhawu. Thando bazalwane lunamhawu. Uthando aluzigabisi, Thando luziphakamisi. aluzikhukhumezi, Aluzikhukhumisi. Funda. aluphathi ngokufanele, Aluziphathi ngokungafanele. aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, My God. alucunuki, My God. alunaqhubu, My God. aluthokozi ngokungalungile, My God. kepha lithokozela iqiniso, My God. lubekezelela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, lumbela, luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke. Unconditional love. Othando phinda sihle ufunde futhi verse 4 Sure. Verse 4. Abaphinde bafundele. Uthando liyabekezela. Uthando Asamsane. Uthando liyabekezela. wena njengoba unenhliziyo encane kangaka. Njengoba uhlehla ngaka ucasuka. Njengoba uhlehla ngaka nje ukhomba abantu. Uthi unalo uthando umbuzo njengoba ucasuka kangaka. Uthando liyabekezela. Liyabekezela. Njengoba ucasuka kangaka. Njengoba unenhliziyo encane kangaka. Lusekhona uthando. Awubuze useduze. Lusekhona uthando. Hey. Number 2 lenzani? Uthando lumnene. Uthando kamemazi luhambo noma kind. Lukind. Lumnene. Amanye mazimo lumnene. Lisho ukuthi awuyona lento awuthintwa. Njengoba uthini ngesingisi. Anabo. Untouchable. Engathinteki. Uthando lu-kindness. Izomntanami sesiyava sesifuna ukuthandaza. Alunamhawu. Alinamona. Umhawu umona. Ngicabanga right bishop. Uthando alinawo umona. Uma unothando ubona into enhle kumuntu uyamtshela ukuthi uyazi yayinhle into yakho. Amen. Ungabi nomona nomuntu onento. Mayibonge inkosi bazalwane ngoba lokhu usitshela into eyodwa njengoba unomona kangaka awunalo uthando. Yonke le nto ube nomkhombono unenhliziyo enganeliseki unenhliziyo ehalela izinto engezona ezayo uletha ngothando ngoba uthando alunamona kodwa uthando liyabonke abantu liyabafisela izinto ezinhle. Inkinga yakho nje njengoba unenhliziyo nje unomkhombono kanje unganeliseki uletha ngothando. Sure. Uthando aluzigabisi. Number 2 uthando aluzikhukhumezi nje. Boast. Hey. Uhamba uposta ningibona nje mina ngigqoka isuit yeboss. Ningibona nje mina ngigqoka uvichas. Ningibona nje uthando nje alinako lokho bazalwane. Awuhambi uma unothi sizokubona ngalezo zinto ukuthi uhamba uqhoshela abantu ngayo yonke into nayo ukuthi uthando liyalekha kuwena.
kunokuthi usitshele ngothando usitshele ngento nazo. Kukhona abantu abamiswe izinto nje abanazo bahambe bebhosa ngento abanazo. Une problem yokuthi uthanda unalo. Shoda ngothando kuzokwenza uhamba ubhosa lemgaqweni. Bona abantu abangcono bona abantu abangekho ngcono. Shoda ngothando. Ngoba mntanami siyavala. Aluzikhukhumezi ukuzikhukhumeza uyakwazi ukuthi usho ukuthina ngeke ngichaze waza mntanami. Aluziphathi ngokungafanele. Aluziphathi ngokungafanele awuziphathi budlapha. Mawunothando awukhulumi noma kanjani you mind your language mawunothando. Kodwa umsalwane ongenalo uthando umbona ngokuthi ahluleke ukuthi mind ilanguage yakhe akhulume noma kanjani ukhuluma budlapha uyalimaza uyahlaphazisa uyakhiwa uyachitha uyakhokhwa uyahlaphaza nje uthando bazalwane aluziphathi budlapha. Silahlekelwa abantu ngisho enkonzweni ngenxa ukuthi abantu nje basiphatha budlapha baphixe bayaxabanisa benza yonke ushoda ngothando. Hayi abantu abaphuma bashoda wena ushoda ngothando. Nokuziphatha kwakho budlapha kusitshela into eyodwa thina awunalo uthando. Noma umama la uthi unothando kodwa thina sokubona ngezenzo. Oza mntanami. Alusifunele okwalo. Yeah. Alucunuki. Adini uthando. Alinamaqubu. Bishop, ungayikhulumi le amaqubu. Ngoba kunabantu abaxabana ngo20 noma angazi bani. Ngo2000 nonjabulo. Namanje abakhulumisana. Namanje ayibhekana. Kodwa babefika la enkonzweni bathi siyathandana thina. Wena wagejana nomzalwane ngo2000. Nagejana nomzalwane ngo2000. Nagejana ku-worship team ngo2000. Namanje usabambe lokho ngo2000. Wathi ngiyabhimba. Usabambe lokho. Uba iqhubu la ngo2000 ngo2026. Ukuthi nje wathiwa wena my God. My God. Uthando. Anamaqubu. Ukufika abantu bishop kungathi bayazwana kanti bayapretendana babambelene namaqhubu. Fika worship team. Fika ama-asha. Fika i-department ethize engathi inako ukubambisana kanti ayinabo babambelene izinto. Sure. Izinto nje babambelene zona. Ubona i-movement ingekho. Kwenze njani la kuma-asha? I-movement yangaba khona. Babambelene namaqhubu. Sure. Thanda lokho. Ukuze into department loba sinama department ibiza ukuthi sifunde ukuba nothando kuqala thina. That's right. Amen. Ukuze into yama-asha ibe kwi-uniform ihambe ngendlela e-right ibiza ukuthi ama-asha wona aqala benothando athandane wona kuqala. Anikwazi ukuthi nizothanda ibandla nina ninodwa egroupini yenu ningathandani. Mayibonke Nkosi bazalwane. Ngoba lo moya lunawo iwona lenzo ukuthanda kubantu bengena la ngaphakathi endlini. Lo moya wamaqhubu ungathandani. Yo. My God. Amen. Yo. Anikwazi ukuthi ninga-asharisha ibandla lingenalo uthando lingama-asha. Amen. Yo. Anithandani. Niyahlebana. Niyashayana. Ninodwa. Mayibonke Nkosi bazalwane. Uthando alunawo amaqhubu. Ngeke ihambe i-movement bazalwane uma sihleli sinamaqhubu sizolanga sithi hayi umoya ongcwele simuza umoya ongcwele akaze angazwakali hleze khona inkinga kule kuthando unamaqhubu susa amaqhubu enhlizweni yakho uzomuzwa. The command esinikezwe uJesu anginishiyi nodwa nginishiya nomoya ongcwele ongumthokozisi.
ngamanye amazwi umoya ongcwele asikho isikhathi lethiwa akekho khona usukile. Umoya ongcwele uhlezi kuthina abazalwane, uhlele ngaphakathi kuthina. Into eyenza ungamuzwa igqubu. Hamba olahla igqubu, hamba olahla ungaxoli ukuthi wona wawumzali. Namanje noma usukhola usindisiwe, usabamba ukuthi umzali wakhe akazange azawondle. Usabamba ukuthi umzali wakho wakuyela wahamba ngenyawo esikoleni. Namanje usahlala ukhumbula leyo nto wena, ukuthi khona isikhathi engake ngaye esikoleni ngingasivalile izicathulo. Mayibonge inkosi. Uthi umuntu uyakhuluma engane ekhaya bese sizositshela ukuthi i-black tax ngoba vele wakufanele ungikhulise. Okanye ukuthi awungikhulisanga. Usaba ukuthi umzali wakhe akakhulisanga. Uthando lo. Uthando lo unconditional. Thando lo unconditional. Thanda nayi condition. Mzali ungikhulisile, mzali awungikhulisanga, thanda umzali wakho. Asiqedile. Verse 6. Alithokozi ngokungalungile, kepha lithokozela iqiniso. Uma singabantu bothando, bishop isiwe abantu beqiniso. Abantu bosazi ngeqiniso. Abanye abantu ke sesingabathandi uma bekhuluma iqiniso. Kanti into yenza ukuthi umuntu akhulume iqiniso uthando. Mayibonge inkosi bazalwane. Bekuyilokho nje bazalwane ngifisa ukuthi ngikusho kubazalwane. Ugcizelela abazalwane ukuthi lokho bengichiswe yini, ukuthi sonke sibizelwe ukuphila impilo eveza uNkulunkulu. Sibizelwe entweni eyodwa bazalwane. Sengigcina sibizelwe entweni eyodwa. Sibizelwe sonke ukuthi siveze ukuphila impilo eveza uNkulunkulu ngokuthandana bazalwane. Amen. Emvelo yomuntu lezi idinga yena. Kodwa mayikhuluma akazi uSixe ethi umuntu akakhuluma into kanti ugcobo lokwenza leyo nto alukho ngalelo langa. Masingavula inhliziyo zethu lamandla okwenza lento akhona namhlanje. Amen. Can we all pray just for